zebalala mugibiza ngamagama unyukubisi nami ngumuntu siyafana nini umhlupha umhlukumezi ngenxa zebalala mugibiza ngamagama unyukubisi. Sikubingelele sanibonani molweni Dumelang Ponjoti Matekwane Dimasheroni. Sinibingelele ngani zakwethu ngomkhulu umusa kaNkuluNkulu nezidalwa zakithi ngoba lolu hlelo lisuke kuluhlelo olumbathwe izinhlaka zonke zokuphila. Sibingelele omdala, sibingelele omdala, sibingelele omncane, sibingelele omncane. Sikusho kanje namhlanje ngenhloso ukuthi bonke abantu abazizwe benelisekile sibashaya ngempinda mshaye ngoba size ekhaya lomuthi, size ekhaya lokuphila, size ekhaya lomsebenzi wedlozi, zekhaya lomsebenzi omkhulu okhomba ukuthi uma nawe unganyathela la ungahamba uphilile. Lami igama ngingu-MC Pholobaso Andile wakangcobo umfana wase-NTW no Divorce Women ozinze lapha eDurban eThekwini, kodwa namhlanje ngila kwaNongoma ehlala Nkosi lesilo sethu sonke. Kepha ke ngisemzini omkhulu iParliament uqobo kwaQwabe kwaDokotela u10111. Dokotela u10111 asikwamukela sikubingelele kuSiyaviva TV1. Yebo Pholobaso niyapheka futhi. Hey siphilile mntaka baba ende siyajabula kakhulu Dokotela ukwamukeleke ekhaya lakho osukwini namhlanje. Kungekho nokuqala sekwaba insakavukela nje okomchilo wesidwaba. Cha. Siyabonga siyabingelela bonke ababukele emakhaya kuphi nakuphi njalo nikhona la kufinyelela khona lababona kude. Ngithi sanibonani ngaleso sikhathi obuka ngaso ngiyakubingelela ngoba sibuka ngezikhathi ezingafani nababukeleka nje nathi njengamanje singanye nabo njengamanje. Ngibingelela nonke nje bafowethu ngithi akube kuhle konke nisiphe nje indlebe kwesizokhuluma ngakho namhlanje ngoba simphathele zona leze nezidingayo. Siyabonga. Ngajabulisa kakhulu Dokotela ukuthi uphinde usamukele ekhaya lakho ngenkathi lapho khona sifuna ukuthola ingcaciso iningi labantu eliye libone songathi sekudlalwe kakhulu ngalo ngenxa ungacacelwa kulelo hlangothi. Sinesihloko ke sikhuluma ngaso suku namhlanje esibaluleke ngendlela eyisimanga kunanoma ngawumuphi umuntu oseke wabonana nombombo wenyanga noma nomnyango wesigodlo. Isihloko esizokhuluma ngaso sithinta ubucayi obukhulu uma ungabhekile, sithinta ubuhlo obukhulu uma uqaphelisisile walalela futhi ukuthi kuthiwani mande uyifake ekuthenini yini ongenzelwa yona kwaQwabe noma ngabe yuphi ke futhi ngoba inyanga le ekhululekile ethi mayikhulume ngesigodlo sayo kodwa inabile ngokuvulelekile ezintweni ezithinta ke ukulapha ngokwendabuko. Sicela ke ukuthi before singene esihlokweni siqhuquzele wena olapho ekhaya ukuthi please subscribe, make sure ukuthi uyasubscribe sikwazi ukuthi ke sikwenze ube ingxenye yomuntu othi la ekhaya unethezekile feel at home ukuthi usubscribeile uhamba uthinta ibell yana so that notify each and every time if kukhona ivideo esi-uploadile. Dokotela omkhulu sikwazi njengomuntu owenzela abantu izinto zenhlanhla futhi iziphumo zakhona siyazibona kuma comment on WhatsApp, Facebook nako YouTube abantu bebhalela ukuthi sengaya mina kwa10111 iziphumo ngiyitholile. Abanye bayasifonela ke thina soSiyaviva uthi siyabonga amapholo bawusilethela inyanga efana no10111 ekuyona yodwa ekwazi ukuthi ithathe into iveze balazweni eyisebenzisayo ngale kokufihla ihamba ithi ayona nje kuumusa kaNkuluNkulu kodwa uyakwazi ukuveza ukuthi ngikwenza ngihlanganisa u1 no2 no3 kuze kuphuma ukuthi umuntu akwazi ukuhlondlobala ezintweni ezithinta amabhizinisi, ezintweni ezithinta izikhundla empilweni zabantu, ezintweni ezithinta imali. Ilapho khona sikwazi khona kakhulu ekuthenini uyakwazi ukuphemba umlilo kade ungekho sanhlobo uvutha umlilo wequbula kusasa umuntu angconywe atuswe kuthiwa hawu uMr Sorenso senikelela ingane ezu20 ngama uniform ngenxa ukuthi wezala kwaQwabe wazofunda ebusiness ladlondlobala, wezala kwa10111 wazofunda ezomenza ukuthi akhethwe abe ukhansela. Kuningi nje singakubalula ngempande yakuleli igceke kodwa kuye kube nombuzo okhona nomningi kubantu abahlukahlukene isikakhulukazi umuntu ophesha kwezilwandle, umuntu osentla neAfrika, umuntu okhona la kwaZulu Natal noma okhona la eNingizimu Afrika ethi mina ngithengi yaka 10111 ngatshenwa ukuthi ngeke ngakwazi ukwenzela into ezongenzela inhlanhla yami ichume ngenxa yenkinga ekhona yezidalwa noma ngenxa yenkinga ekhona yomsamo wami noma ngenxa yenkinga ekhona ebhekene nemumva lasikithi la ngiphuma khona. Ngifuna sihlaziyele ke umuntu ekhaya ukuthi Dokotela bebaningi bebangaka abantu osubenze baceba
bona ndlule kiphi process emataniseka nobudalwa bomuntu bebaningi osubajikisile wababhekisa emumva wathi ngeke wakwazi ukubahlakulisa kungadlulwanga kulesi simo esithinta izidalwa mhlambe amaxhumano noma umbimbi singathi ukumanyana kwalezi zinto zombili izidalwa nokuphembela umuntu inhlanhla kuhlangana kanjani nanokuthi kubaluleka kangakanani ukuthi wena njengenyanga udlule ekuthenini ukwazi ukuhlukanisela umuntu kuleyo nto before uqala kumsiza ake ngithi nje Pholo basi iningi lethu njengezinyanga uma kufikwa la sinengqondo ethi abaningi bafisa ukuadvertiser umsebenzi wabo right kuyinto ekhona ephilayo ngoba udumo silifuna ngendlela eziningi yes kodwa udumo kubalekile ukuthi uma silwakha asilwakhe ngendlela eyiyo eyokwenza futhi ukuthi nakusasa uma umuntu enenkinga noma kukhona isimo adibana naso akwazi kodwa ukulimela igama lakho akwazi ukuthi mayeliqala igama lakho elipraise alipraise ngendlela ehloniphekile angathi mayekhuluma ngegama lakho ligcina igama lakho libe igama elingcolayo ngesizathu sokuthi uma sithi sakha indlu siyakha phezulu kodaka leyo ndlu ayizukuma izokuwa leyo ndlu leyo uma ngisho njalo Pholo basi ngiya embuzweni wakho mawuthi kuhlobana kanjani ukwenzela abantu igubhu zenhlanhla noma ke ukwenzela abantu indlela yemali nobunhlanhla bobudalwa bakhe noma ke nomsamo wakhe la asuke buya khona ingakho ngithi indlela esiye sivele ngayo siye sivele ngendlela ethi sifuna ukuveza amathalente wethu uNkulunkulu asinikeze wona ngoba thina sikwazi ukwenza into engabonakali ngamehlo wenyama ibe yinto ephatheka ngezandla nobani obekade engaboni ayibone ikhona ibikade ingekho lawo mandla lawo awadingi Pholo basi ukuthi uhambe uye esikoleni awadingi ukuthi ungene endlini ethile ufunde kodwa kuye kube isiphiwo nje uNkulunkulu akuphathise zona ngoba noma unganazo zonke izinto makungabanga bikho esiphiweni uNkulunkulu akunikeze sona leyo nto le ifana nento vele engekho siya egameni elithi kwenzeka kanjani njengoba bebekufonela bethi bayafika ku10111 u10111 afika bahlolela abatshela abajike bayolungisa emuva ekhaya nginenkolelo ethi mina Pholo basi angikwazi ukuthatha imali yomuntu ngithi kuye ngimenzela into yemali noma ngabe into yomuntu ngiyazi kanjani noma ngabe into yami engiyenza ngiyazi kanjani ukuthi isebenza amandla wayafikaphi kodwa makuyikuthi lowo muntu okumele ngimenzele kunestep esokufanele andlule kuse singadingi mina njengenyanga kuyangiphoqa ukuthi lowo muntu lowo ngimenzele usiko oluzokwenza ukuthi ahamba ayogcina leso step leso kufanele andlule kuso okanye ngimtshele ngoba umuthi awukaze wawumuthi ngaphandle kwesidalwa Pholo basi la ikhama sakhe izinto zobunhlanhla azifani zikhona izinto ezingahambisani nobudalwa kodwa the most of the people abafika la ekhaya kufika abantu abafuna into ezohlobana nobudalwa babo ngoba bafuna into ezofika ibulala abantu ekhaya so uma efika la umuntu efuna into enjengaleyo akudingi ukuthi mina ngimenzele into esizophambana nesicelo sakhe ngoba mhlawumbe lento mangiyibeke emzimbeni wakhe izongishintshela mina Pholo basi ifike le ibulala abantu lo muntu usho ukuthi manje bese ngikhandela isitha ngendlela engenasidingo kanti bekumele lo muntu mangimenzele into yakhe ngimenzele ngendlela acele ngayo lapha ke sisegameni lezinto ezingabulali kuyenzeka ufike la ekhaya mina ngibone ngithi lo muntu kufanele mhlambe ayokwenza ngiyakalekisa ayenzele uyise wakhe umsebenzi mhlambe uyise yakhe akasekho uma engamenzeli uyise wakhe umsebenzi lesi sigubhu mangimnikeza so sebenza isikhashanyana simo okanye siyofika esimo esingasebenzi mina la ekhaya ngikunikeza isigubhu noma ngabe akasibulala ngikunike isigubhu kukhona istep sokufanele senziwe kuwe esingakendluli kuso ngoba ngifuna into yami mawuyithatha uhambe nawe uyotshela abanye ukuthi ngibonile imisebenzi ka10111 iyenzeka
ngiyakukhulula mina ngithi hamba ukwenza u1 no2 no3 okanye siqale la kuqala makukhona ofike kwenziwe yimi asiqale senze khona uhamba uyolungisa u1 no2 no3 ubukhani ubuya uthatha isigubhu ngoba ikhona inkulumo ekhona ethi manje abantu abaningi sebeyesaba especially la kuma social network izinyanga eziningi kukhona izinyanga ze fake la ezikwazi ukuthi ziscam abantu ngabantu abasebenza abantu zizenza abantu ezingebona so leyo nto leyo isinikeza inkinga kugcina manje ungasaqondi umuntu oyinyanga nongesiyona inyanga namhlanje ngifuna ukuveza obala ukuthi kuhlobana kanjani ukuthathwa kwesigubhu nobunhlanhla bokudalwa basekhaya ngeke uthathe into yemali ufike ukuthi uzofika uyibeke emoyeni funeka manje ifike ihlale kuwe wena nokudalwa obavuma ukuthi ube khona kuyihlo nonyoko uma behlangana bakudedela wena ukuthi phila kulelizwe ngibona ubudala bokuqala kufanele sithi masimisa isigubhu sisimise sime sibhekane nalobo budalwa lobo kuzoba nobudalwa besibili okuyibona okuthiwa kubudlozi basekhaya lobo budalwa ibona obuguqelwe emsamo kwagogo bushiselwe impepho kukhulunywe nabo lobo budalwa ukuthi namhlanje ke naye umfana ade simlandile esimlandelene ukuthi mthumeni ngoba uma uzothatha isigubhu kimi usuku uzofuna umfana ozomthuma owenzela ukuthi ungalokhu uthi esidalweni ngicela imali bogogo namhlanje imisebenzi eminingi edinga imali ayisadingi ukuthi uyiphushe ngegazi idinga kube nento ethile ephilayo emzimbeni ezokwenza ukuthi lelo business lakho liphile until uze ufe ngoba leyo nto leyo isuka isimiso somsebenzi wakho once kwane mistake kulento esikhuluma ngayo Pholobasi sinenselelo ethi uma uthathe isigubhu la ekhaya sangahlobana nobudalwa bakho leso sigubhu singafike sime kungenzeka futhi leso sigubhu sifike sisebenze uma sinamandla mawala ukusebenza kwalesi sigubhu sizofika sisebenza kodwa ukusebenza kwaso bese siyashintsha sifuna ukuxabanisa nonkosikazi uyangizwa mos noma sikuxabanise nomndeni wakho sekufanele ugcine uziphilela wedwa yini ebikuletha kimi kanti uthi kimi ufuna usizo ngoba phela mina sekufanele uma ufika kimi wena nikwazi ukubhekelela ukuthi lento yakho mawuyithatha uhamba nayo ufika nayo ekhakini izofika emukeleke kanjani esidalweni ngoba sinandaba nabantu abaphilayo lento isuke imfihlo yakho siye sathola ukuthi abantu abaningi esibasebenzayo abafuni ukuthi kwaziwe la abahamba khona asinandaba ke nabantu abaphilayo kodwa esikholelwa kukho kakhulu ukuthi isidalwa okuyisona esiphilayo ekhaya nesiphila kuwe asifike phela siwemukele ngendlela lowo msebenzi okade uzowulanda ngaqhwabi ngoba funeka kuxhumanele izidalwa zombili esakho nesami ukuze ikwazi into yakho ukuthi ifike iphile kodwa uma kuthi isidalwa sakho asiphili noma esami singaphilanga kanani ngiyithembe kanjani into engikhiphayo nginikeza wena kodwa uma ifika le kuwe kwisidalwa sakho ukuthi asiphili mina ngingabhekanga la njengenyanga ukuthi isidalwa sakho asiphili ngagijimisa ukuthi wena uphethe 36,000 noma uphethe 15,000 ngizokunikeza inkinga ngoba uzothi uma ufika ekhaya lesi sigubhu sesizofika sizilawule asisalawulwa uwe njengomnikazi waso ukuthi usithathile ekhaya uma usikhipha la ekhaya ngiyasiphahlela mina ngisenzela usiko ukuthi phuma manje usiye emzini wakwabantu asisazicontrola la ekhaya sesiyocontrolwa uwe njengomnikazi waso ukusithatha la ekhaya so ke njengamanje uma ufika naso le ufika isidalwa singaphili obvious uzoba nenkinga ngaleso sikhathi uzothola mhlawumbe nami sekufanele uma ngiguqula ngisebenze kakhulu sekufanele ngiphinde ngicharge enye imali kanti lento bekufanele ngiyilungise ekuqaleni ukuthi okungcono ngicharge leyo mali iqale ngazi ukuthi isigubhu ngunikezi uqala ulungisa leyo nkinga kuqala before uzothatha istep sokuthi uthatha isigubhu kuhamba naso usiyofuna ukubuka umsebenzi wakho ilokho Pholobasi ahlabele phambili emva kokwenza kanje cishe kuyobaleka kakhulu ukuthi dokotela sidlule nasekuthenini sekufikile ke manje la emzini omkhulu esigodlweni sakaqhwabi dokotela 1011 ngilekelele u1011 uveza ukuthi cha ikhona inkinga edalweni ekhaya ikuphi la wena njengenyanga ozobamba khona iqhaza lokuthi manje ngibuye ngizomasterish ukuthi sekulungile lokho othi angihambe ngiyokulungisa mhlawumbe ungibhalela phansi uthi yini efanele ngiyoyenza emhlahleni kuyavela yini ukuthi nginankingani efanele ngiyilungise noma nje uma uthi idalwa kuphelele lapho ngoba omunye umuntu kuyamhlukumeza ukuthi inyanga ebone ngathi cha mhlawumbe uyayisinda imani yamxosha nje icebo layo ukuthi hayi unenkinga edalwa wena phindele ekhaya
uyaba yini nendlela ukungicathulisa yokuthi lento mase ngilungisa ke ngilungisa kanjani ngoba ngiye ngizwa abanye bethi inyanga ayivumelekile ukuzokhuluma kaNgcobo ingengcobo mhlawumbe ukusibukisa nalapho uyabona nje Pholo basi uma sizwe ngolimo oluqondile mhlambe ngendlela eyokwenza ukuthi nanoma ubani lento imcacele uma uyinyanga uma ufika kimi mina njengenyanga ake ngisho kanjalo ngifika nje ngihlola bese ngithi inkinga seyidalweni ngifana nomuntu ongakhuluma othule ya funeka mangithi inkinga seyidalweni ngisho ngithi isidalo esinenkinga esithile yes kusuka la nala lento ikhuluma nawe uzizwa wena ukuthi lento ayishoyo lo muntu iyiyo mina ngingakezwa ungakavumi kimi uzizwa wena ukuthi lento ayishoyo iyaphatheka futhi uma umuntu ekhuluma into ongayizwa kahle ungakamphenduli uzwa kahle ukuthi lento ayishoyo angiyazi le like uma uzohlola yes angimani ngifike ngithi wathi umoya kuyikuthi nokuthi ngifike ngithi ngikujwayele nokuhlola athi yebo ngithi okay la ekhaya uma uhlola uyalalelisisa ukuphikise ngakunye ongakuzwa ukuveze ngakunye okuzwa noma uyakuzwa konke kodwa kuhlukanisa njengendlela nami ngizobe ngikhuluma ngayo ukuthi number 1 ngimzule bawuthi ngimazi kanje no number 2 ngimazi kanje no number 3 ngimazi kanje ngisuke ngenzela khona ukuthi mangithi phuma uhambe uyolungisa wazi ukuthi ulungisa ini nani ngoba sengikuhlukanisele konke mawubuye ekhaya ngiyembuzweni wakho uthi kukuplan ngidlala khona iqhaza ukuthi mawusulungisile ngibona kanjani sekuyigoli mawubuye ekhaya angifiki mina ngithi ayisesiyenza ngithatha ibhodlela lami njengoba kade ngibukile enkathi ufike eqaleni la ngikhomba ukuthi buyele emuva ngakho khona ngiphinda ngibuka lona futhi ngithi okay njengamanje kuyakhomba ukuthi hayi ulungisile makukhona la kusele khona ngiye ngibheka ukuthi mina nginalo indlela engabamba kuyiqhaza ukuthi ngiyilungise lento ukwazi ukuthatha isigubhu uhambe kuphinde ukulungise usule kodwa uma kuthi into engeke affect isigubhu sami angimani ngifike ngithi ngiyakwenzela ngithi hamba kodwa kube ukuthi ngampela ngibukanga la ngenxa ukuthi ngangishile kanti hamba ekhaya sengizofika nje bese ngiyakuhliphizela ngithi hamba ngiqala ngakho ukubuka futhi noma usubuyile ukuthi okay right sekuyacorresponda njengamanje sengingakwenza isigubhu ubusuphuma kuhamba kunomuntu osindisiwe umholi webandla kunomuntu osindisiwe unesikhundla esikhulu enkampanini usefuna manje bemnika ama shares naye bengxenye ngoba uselmanage isikhathi eside le business kudingeka mhlawumbe ethole sona isigubhu noma into ethile ezofaka emzimbeni yakhe enhlanhla uma umxoxela ngendaba yezidalwe engalungile ekhaya akayizwa leyo nto ngoba yena kade athi mthalo kade wangisinda sengilungele usomandla qha isiluleko sithini lapho ngisindisiwe ake siye lapha ke Pholoba la kubafundisi sinendlela esenza ngayo kubafundisi ehlukile la ekhaya sinezinto esingakwazi ukuzimemezela emsakazweni kubone noma ubani noma kumabona kude kubone noma ubani kodwa nje la kubafundisi ngesizathu sokuthi abafundisa even ukuthi umgcabe kuyinkinga ngoba kufuneka umfundisi abonakala esenencabo esenenhlanga kufuneka into zakhe zonke zibe private zingabonwa ngabantu sinendlela esenza ngayo thina eyehlukile engeke yafana nomuntu osafisa ukuthi yonke into yakhe iphile ngobudalo leyo ndlela ke leyo iye ibulale nje idlozi ukuthi kuye vele alisekubuyela imsebenzele impilo yakhe yonke useyohleze ekhado yileyo nto leyo sukumenzele yona injalo nje okay kunothi ke ngiye ngaba nenhlanhla ukuthi ngibiza inyanga ekhaya yathi izosifakela abantu abadala ilungisa umsamo lento ngitshena yona dokotela sengitshenwa abantu mhlamba abayihlanu kepha ke lo wesihlanu yena ngimthathile ngathi akazongilungisela ekhaya kungani ngalunganga uCoca-Cola ukutshena ukuthi kungani ngalunganga ngoba uthi wena akukalungi ukuthi sengifithi ngalawo mandla ukuthi sengakwazi ukuthatha into yakhe yosebenza ngoba izofika ithi qaqaqa iqeda ibhadle ngenxa ukuthi akulungile lapho uyazi into engiyifundile Pholobasi yini ngathi thina sizinyanga ngifunde ukuthi inyanga zonke kusafuna ukuthi ngizelaphe ngosafuna ukuthi ngizelaphe inyanga uthi inyanga fanele uzenzele kusafuna ibuye lapha ngizelaphe mina uyoqala lapha eThekwini noma uyoqala ngeke ngisathi ngiyoqala ngoba
sebengaze bangidubuleke emasentshonjana badubula labantu kulezi insuku abadlala kodwa nje qala khona la kaNongoma ngifike ngiqale la kwaNongoma ezweni bese ngayihlaka ngoholoka ngazi ngiyogcina uyazi ukuthi into lento ebizwa ukuthi izizwe ziyifuneke lapho ke okay lento okuthiwa izizwe oh yes inyanga eziningi ayisakwazi ukuhlola mayifika umuntu nanoma ubani nababukele nabazobona lento engikhuluma namhlanje bazosho ukuthi lento ayishoyo iyiqiniso inyanga zonke zazi ukuthi makufika umuntu zizothi unesilwane kufuneka zimgeze ngenkunku zizothi ekhaya kuba sikho isidala singaphandle zizothi ekhaya kubo kunomunca kunezilwane ekhaya kubo lonto leyo into ekhona eyenzakalayo kodwa hayi ukuthi wonke umuntu ofika kuwe sizwe sibhobe sila usenomunca usenezilwane usenani usephethwe amadolo sekuyikhanda lingapheli sekukhona into ekanjani ayikho lonto leyo uyabona ayikho lonto leyo la uma ufika la ekhaya la mina kangena umuntu ahlale phansi aphuma ngayitholanga into ayifunayo lapho ngabheja inkomo nenkonyana akangena mawuzongilalelisa kahle mangihlola mina unginikeza ithuba lami ukuthi ngikhulume nawe ubusuhlukanisa ngakunye ngeke la ekhaya ungene uphume ungayitholanga into oyidingayo lapho ngibheja inkomo nenkonyana ngifuna futhi uma kuthiwa ngizokwenzela umsebenzi wakho uma ngubona ukuthi umsebenzi wakho unzima kakhulu noma ubuyiphethe imali yakho leso sikhathi ngiyakutshela ngithi hamba nayo hamba uhlale phansi ucabangisise kahle ubusubuya ngikwenzela uthinto ezizwe ukuthi iyalekelele uthi imtshene umuntu izizwe zibaleka lapha okudala ukuthi ngithi inyanga eziningi isadinga ukuthi ke ngisize mina ngoba mina ngikhuluma ngento yakhiwa yimi isizwe sibaleke kakhulu kumuntu oyinyanga noma ngabe ubani uyabona inkinga yethu sine pride sizinyanga azona yini izizwe ipride yona esinika izinkinga ngoba iyenza ukuthi kube ngathi ulapha amanga ngenxa ukuthi ulapha umuntu ungenayo direction yenkinga yakhe uzomlapha kanjani umuntu ungayibonile inkinga yakhe umqambela manga ukuthi unezilwane unesilwane ufuna ageze ngenkungu kunabantu okufanele ungahlabi into enegazi kubo uma ufika uphike bafaka into enegazi kukhomba ukuthi mayifaka lo muntu lo ufaka bathi ufaka isichitho lo muntu lo into sakhe imoshakala kakhulu isizathu senza usiko lungelona lwakhe ngoba idalo zabantu azifani mayifika la eladini ufuna ukubuka isidalo siphila kuyo umuntu ukuthi imuphi umuntu esikudingayo uma singadingi umuntu asidinga umuthi ungafaki umuntu ungadingeki musukulona ukuthi umuntu ufike nemali akashiya imali yakho ukuhlola mtshele lento kuyona noma umtshele yona ahamba lungisona into zakhe zilunge isizwe sikwazi ukumbalenda isizwe sikwazi isizwe sijule kakhulu kholoba sijule kakhulu isizwe kodwa kuthiwa ihlukile lezi za ekhaya ngoba akushiya ukuthi hamba uyobona ekhaya usibona khona la ekhaya la ukhona pholo bengithi mangisikhanda same time senza ifilm kuwe same time uma kuthiwa ngibhemsaso leso sizwe sami leso angisiniki noma ubani leso sizwe leso uma kuthiwa ngithi hamba uAmenin manje ngempela manje ufika ubholofite Amenin manje thwa hamba ubhule endaweni ethize ufika ubhule ngempela manje isona sizwe mina leso sizwe ngasifundiswa umuntu owayekade ugobelo owayethwasisa abantu abathwasa akhe wonke mayiphuma ebekwazi ukulanda into elahlekile amathwasa lo muntu so umuntu angayikhulumela nje azenzele yonke akhulume yonke into ayithandayo abesingekho egabeni lezizwe kodwa ngibona ngathi inyanga ziyalidinga usizo lwami makufika la ziyadinga usizo lami ngoba ngeke uyibambe inkinga umuntu ucabanga ukuthi uzosebenzisa umqondo labantu abafani ngeke bacabangele bonke labantu basinda futhi abantu umoya lapha usho ukuthi yazi lama ungena lapha kuvuka igama lomuntu othiwa ngosibanibani athi umuntu usibanibani igama lami uyabona isizwe leso yise sikwazi ukumemeza igama mos lo muntu kungani dokotela abanye I'm sorry ukuthi sigide kuyona kodwa ngoba ithinta into othi umuntu mayezile efica nemphibizana ukuthi akayolungisa ekhaya zase iqhubuka ke kungani abanye odokotela befile shine efihla ukuthi kungenxa ukuthi kunesizwe asisebenzisayo izizwe lezi ezimenza abe ingqeqe kanje kodwa wena awunayo inkinga nje ukuthi usho ukuthi kwesinye isikhathi izizwe kufanele kuchajwe ngazo abantu ukuthi inkinga yabo abantu abaningi lezi inyanga inyanga eziningi angithi mina angisiyo umuntu othanda ukukhuluma inyanga kabi noma ukukhuluma izinyanga kabi kodwa lokho kumele sikukhulume sikwendlulise kubalaphi bendabuko isizwe asilona iphutha futhi ayikho inyanga
elapha nje isikuni ngenalutho emzimbeni zikhona izizwe zemali zikhona ezokubhula izizwe sinenkinga ke ethi inyanga zakithi okudathi zibe namahloni sine pride zifuna ukuthi zithi yonke into uNkulunkulu uNkulunkulu bahlukene abantu abaphathisile siyabazi even kubafundisi siyabazi abaphathisiwe siyabazi ukuthi abachajiwe nabachajiwe bafakwe yimizizwe ngiyabazi baningabi nje lapha asingathi masikhuluma ngempela ngoba khona ngibabona ngathi sebeyaphapha sebeneyimpekwanyana angifuni lonto le ungazi lapha ufike ngikwenzela into ubose maqeda ubona ukuthi usuka kanjani usucala ukuthi uqophisana nami futhi mina ngiyakwazi ukuyithatha yami into mangiyithatha yami into yokushiya uphuza utshwala mina isidakwa ukade wazi ukuthi ubutify uyabona ikhona ni into yokuthi umuntu ezofuna into ekonakala kuwena bese uthi hayi kunokuthi engikhulume kabi kungekona at least angimshonise eniniva kunokuthi entalashishile kade ezoyifuna ngikushisa ukuthi idodela sike sibone abantu kwesinye isikhathi sike sikubhadamu nabo la masifile sizokushutha namakhamera hawu tukutuku umuntu ebemnandi emva kwalokho sesibona uye futhi osezama nokushiqilela ama comment engemahle emsebenzini wakho kade sifike kwakutusa hleli naye nathi la uyazi ukuthi pholoba into esingeke ngize ngiyifundisa yona ethini uyazi engathi ungezwa umsizi umuntu ophinde ube naye la eSouth Africa ngoba eSouth Africa sengiyibona lincane inkulu yes ngoba manje inkinga yabo bathi beyabafundisi babuye bashintshe bafuna ukubaza inyanga angifuni ukuthi ngithi bezinyanga bese beshintsha bebabafundisi asiphume la baningi esinabo kulomsebenzi abenza umsebenzi wobufundisi so sekuyoba sangazi ukuthi sekukhona engempinqayo kodwa iningi labo lababafundisi bathi bayabafundisi baphinde futhi bebezinyanga inkinga ke lonto le iyivama ukusinikeza inkinga number 2 ngeke uthi ukhuliswa yimi esandleni sami at the end mangukhipha ngikusakini usucabanga ukuthi nizokwazi ukwenza imisebenzi edlula mina nginolwazi engengikunikeze lona nje sinomu kanjani mhlawumbe ngiyogcina nginikeze ingane yami hayi wena uyabona uma ngikunikeze ngiyokunikeza ngoba ngikwethemba inkinga basuke bafuna izinto ezijule kakhulu mina nginento ethi ngineyimfihlo kakhulu kodwa nginezinto engikwazi ukuyitshela abantu abayitshela bona fanele ngabe zimfihlo kimi kanti mina ngiyazazi ukuthi ngineyimfihlo ezijule lezi abayitshela ukuthi bona bekufanele zibe zimfihlo kimi uma ngibatshela zona sebefuna zona asikwazi ukujwayelana siba abangani ngokuthi ngiyakusebenza la mina ngenza umsebenzi wedlozi wena ufuna ukuthi ngikusize ngomsebenzi wedlozi ubudlelwane bethu bunqamuka lapho abukuthathi bukufaka endlini la ngikhona noma kuyifamily yami noma empilweni yami lutho akwenzeki into njengale ilonto nje sosibanga kakhulu kuthiwa ke kuyenzeka kwesinye isikhathi umuntu efike ezokhala la ekhaya noma enyangeni nje bese kuvela ukuthi umsamo wakhe awusekho sanhlobo noma kuthiwa kuthwetshulwa izidalwa zisebenzelo yedwa ekhaya bese zaka 1011 emtshela ukuthi indaba isemsamo yini isiyenzeka ngoba yena usethi mina esho kuthiwa ngabe into efuna ngiqamule uzwane lami lithakwe lapho sekulungile sehlupheka kakhulu udlala umfowethu omdala ucebe yedwa angisafuni nje ulibele ngitshela indaba yedalwa ngikhathele manje indaba yedalwa ngifuna into ezongenza ukuthi nje ake ngiye lapha pholo uyabona into yokuthwetshulwa kwesidalwa sisebenzele umuntu oyedwa into ekhona engeke yaphikiswa ukuthwetshulwa kwesidalwa lo muntu usuke kuthiwa uthwele ngedlozi lawo uma enze ukuthwala lokho ukuthatha idlozi ulenze liguquke libuke wena kuphela umuzo njalo uyovama uba umuzo ofayo kodwa abantu bebephila uphile lowo muzi lowo akuthwetshulelwe kuidlozi akuvamile futhi ukuthi kube umuntu othola ukuthi bahlala naye egcekeni uyingozi kakhulu mabehleli naye egcekeni ngoba la igcikeni shoot akekho zogana nozoganwa la igcikeni futhi akekho zosebenza la ngaphandle kwabantwana bakhe and lento ingozi even kuba abantwana bakhe mabengalwazi usiko lwayo la ekhaya ke lento mina ngiyayilungisa that is why ngithi mawufika la ekhaya ufuna into yenhlanhla asiqale sibuke eqala umoya bese sikhansenza into yenhlanhla uyazi ukuthi la ekhaya mina kunabantu ethi mayefika umuntu bawucela ukubhala nasema kuma comment
athi uyafika umuntu uthi umoya ke mlo ungambhadalisa imali yokuhlola amtshela ukuthi angamenza u1 no2 no3 yes bese buyeza la angithathi imali mina yomuntu umoya uthe ngayithathi ngimthethe hamba wenza 1 no2 no3 yabona makuthiwa umuntu uthwetshwele idlozi alikho kwakhe umoya ufundi ngithathe leyo mali ingcolile ngoba ibuya lesi sidalo esivele singekho eish yeah ayikho inkulumo ethi umsamo kuthiwa awukho sanhlobo usuku ungekho ngoba alikho idlozi wena okhuluma nalo likuzwe kodwa umsamo usuku uvele ukhona ekhaya yeah kodwa umelene nomuntu oyi-1 wonke mayikhuluma uyabona ngisho ukuthi ma ekhaya wena uyi-breadwinner kuwena okwazi ukusupport bonke abantu abala ekhaya egcekeni bakholelwa kuwe noma engaqhamuka nombono onjani omunye abam-understand yes umuntu understandeka kangcono uwe ofanele ukuthi uma usukhulumile noma abe uphinde into ebikade ishiwo womunye kodwa masishiwo uwe sebeqala bonke sebevula amazwi isikhani ngathi izwakala kangcono nasesidalweni kusuke kunjalo hayi ukuthi umsamo usuke ungekho sekudingeka mina ke 10,111 lapho ukuthi ngiyoguqula lo msebenzi lo mangiwenza ngo-15,000 emzini wendoda lapho uma ungenawo 15,000 ufuna inkomo ezimbili uyilethe la igcekeni ngiphume ngihambe ngikwenze lonto le busubuya kuthatha into yenhlanhla la ekhaya igcekeni ezokwenza imanga ezofika kwenzela imanga ngoba leyo nto mangiyenza nami makusafanele ukuthi ngifike ngithi ngilungisela wonke umuntu okhona egcekeni kufuneka nami ngisiguqula isidalwa ngenza inkathi ezobukana nawe wena ofike kimi ngoba vele la ekhaya ukuthi kudlalwa ini umdlalo kamathwebula ngesikhathi mina mangifika la ekhaya ngiguqule lento le sengiyakucupha wena ngiyasicupha nasisidalwa ukuthi make wakhona nje ozama ukusithatha azimdumele yebo vele ayikho into angeke ngimcabangele umuntu ogangayo kubeni yena engacabangela mabe ukhamba bobabili laba bantu babandawonye ayi umoya okhulumayo la hayi yona inkinga ngisifuna direction kamoya and la efika ihluphe khona zenzeka into njengalezo wena Pholobo ngoba kufanele sikhulume iqiniso kodwa kuye kube sekuthenini umuntu ufika umenzele into ekugcinene umbone ngathi usefuna ukudonsa inyawo akasabhadali umsebenzi wakho ngendlela epheleleyo ugcina kanti manje uyamthengisa usuthi hayi ngoba lo usefikile ufika nemali yami epheleleyo ngolo ngimiyeke lo yenzeka into enjalo wePholobo angeke phela ngiqaba manga ngiyakwazi ukuqaqa phela lapho ngifase khona nami ngifasele umunye ngizothini umsebenzi wami phela lo nami bakithi bathi ngingasebenza umuntu ngangisebenza umsebenzi kufuneka ngenzele umuntu ofuna lo siza lidinga leso sikhathi leso ayikho into engayenza ukuthi abandawonye uma kuyukuthi lo akafuna ungibhadala imali yami ngizoyibhadala ulo imali yami lo sefike ngimlungisele aja angithi vele ngekhathi ejabule uzoza buya zobonga njengale muntu ade ngikhombisa le yes bafika bayibeka le egcekeni nangayikho into engizoyenza imsebenzi yami ukukhomba ukuthi akafika umuntu ezinto ezinhle ukuze sikwazi ukuqhubeka siye phambili asikhathe ukuthi sibheke inombulweni zaDokotela isenje ngokuthi ngivalelise eMapholoba ake ngibonge nje kini nababukeli bonke emakhaya kuphinda kuphela bekhona ngikhumbuza nababukeli ke bonke nabalandeli baka 10,111 abathakathi ukuthi u10,111 ikhathi zakhe zokusebenza u8 or u9 kuya ku6 ntambama okay during the week utholakala kwaNongoma Monday to Friday usuke kwaNongoma kuthi ngeweekend ngomgqibelo ngoba kuyenzeka ukuthi ngesonto vele ngingasebenzi ngomgqibelo ngisuke ngisesekunda eMpumalanga esekunda ngiqala ukusebenza ngo9 noma ngo10 kuye futhi u6 ntambama inamba engitholakala kuzo u079 079 185 4112 4112 siphinde Dokotela u079 079 185 4112 ikhona hayi ngicabanga ukuthi kulezi insuku ake sisebenzise ngale kuphela angithandi ukuba namanamba amaningi sekune igame eziningi eseyizama ukukhuthuza imali
ngize ngayishintsha inamba yami engiyisebenzisa ebank bazame kaningi ukungikhuthuza so bangikhuthuza futhi ngendlela edulayo etechnology ish Dodela mhlambe before sikudedele nje nya adlule kule kancane ngale kwezinto zenhlanhla iziphi ezinye izinto ezibhekekile kuloyo othi mina vele sengake ngakuyela kwenhlanhla kwalunga noma ngisacabanga ukuyela kwenhlanhla kodwa ngiyafisa ukwazi ukuthi yini enyayenza udokotela mhlambe nje noma into ezinhlanu u-10-111 awukho umsebenzi engathi akawenzi owenziwa zinyanga uyelapha u-10-111 nabantu abagulayo la ekhaya u-10-111 uyatholisa abantwana kubantu abangathola abantwana izinto lezo ezande kakhulu la emhlabeni kaNkulunkulu lesibona ukuthi ziyinkinga nami ngike ngangomunye wabantu abangathola abantwana ngokusizwe nje uNkulunkulu ngaya kwenye indoda kude isishonile manje iyona kuyafika ngifundisa lowo muthi wokuthi umuntu akwazi ukuthola umntwana noma ngabe akazazi azale sidala uma nje ngwesimame endaweni yakhe yabomama uyofika umthola umntwana la ekhaya ethanda engathanda uma ngwesilisa ekwazi ukudibana nomuntu wesimame uyofika tomthola umntwana la ekhaya uma ngakhona ukudibana nomuntu wesimame ngifike ngihlole ngibheke ukuthi yini eyenza ukuthi akakhona ukudibana nomuntu wesimame amandla akhe amafishane ngithola wakathombile okanye lo bamshaya ngilungisa leyo kamthola ngempela umntwana la ekhaya izinto ezikhona ezenzakalayo singakubala kwekuningi pholo basi kodwa okuningi kudinga ukuthi umuntu afone abuze okanye afike khona la ekhaya isikhathi esiningi ke mina ngitholakala efonini bayazi nabo ifoni yami sekwaba yiyo yona le ukuthi nje isetshenziswa abafana ngoba isikhathi sefoni angibi naso uhlezi kubhizi kakhulu umuntu ungcono ukuthi azijube eze la ekhaya abuze ukuthi ngikhona mangikhona eze kimi uzongithola ke umuntu lapho sibonga kakhulu dokotela uhlonipha usipha ithuba elifana naleli usimemelela ekhaya lakho umsebenzi wakho all the time siyawuthakasela futhi siyawuncoma ngendlela esimanga ama comment aphuma kubantu lokho njalo siwadusa siyanxenxa ukuthi abantu bonke abanesifiso sokuza ka 10-111 besuka besithathe beze udokotela bomfica esigodlweni bye bye.